Ngiyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Phombe wesitimela samampondo baba mkhulu phakade ami. Kuningi kakhulu okwase kwenziwe uye phela uShembe khona emzini wasePhakameni zimanga ivusa abantu abasebeshonile. Abanye wayebanikeza abantwana kodwa abakholwanga. Ngoba phela uShembe wawumuntu owayezehlisile kakhulu. Njengoba wayevumela abantu bezitapele nje lapha kuye bembize ngawo wonke amagama azijulele nje. Ngoba ngisho abantu ayephila nabo wayephila nabantu abasemazingeni aphansi. Njengayo insizwa yakaMntambo eyayingakholwa ngisho ukukholwa eyayumngani wakhe uShembe. Leya nsizwa phela eyalamula impi enkulu lapho uShembe ayihlaselwa khona amakholwa endaweni yakhona kwaMaphumulo. Ngalesi sikhathi uShembe ethi ufuna ukuyodumisa nabo phela abangcwele ebandleni lawo amaWeseli. Ngalesi sikhathi amaWeseli kade akhe indlu entsha yokusontela wabe sethi uShembe, awu abantwana bakaNkulunkulu ake ngiyodumisa nabo ngibabongise ukuthi bakhe indlu yokusontela. Kodwa base belazi udumo lwakhe labo bantu bakuyo imishini ukuthi uma beke bamvumela wangena lapha esontweni uzobashumayeza bese eyabakhulekela bephile ngegama likaNkulunkulu ongumenzi wezulu nomhlaba. Lokho kuyoholela ukuthi bonke bagcine bemlandela ngenxa yako ukuthi phela babekholelwa kuwo amanga ababewatshelwe kuye umlungu ukuthi iyeza indodana yomuntu iyoqhamuka ngamafa. Noma babe nalo usizi kanye nakho ukugula babeqinisela ngoba abanye babegcina beshonile ngoba bethi bafuna indodana yomuntu kodwa ewumlungu. Iko kanye-ke lokho kwakuyindida eyayinkulu kakhulu okwakuphinde futhi kwenze yena uShembe ebeyisitha somhlaba. Njengoba amakholwa asezimishini ayengamfuni nakumbona, sekumenyezelwe kuzo zonke izindawo ukuthi uma eke wafika lo Shembe ibandla lakho ngeke kuphinde kusale muntu kulo. Bayohamba konke abantu belandela uShembe obadonsa ngawo umuthi wakhe okuthiwa ngumphungulo. Kanti kwakungewona umuthi wayebashaya ngayo phela induku yabo njengoba wayethi uma esefikile ebandleni uma eke walithola nje ithuba wayehlabelela ingoma eyayithi wahazulwa ngenxa yayo dwala laphakade. Uma nike nayivuma leyo ngoma sekonakele yilapho-ke nohlanza khona amadliso amadala abanye behayize kuphume imimoya yamandiki namandawo kanye nazo izikhafulo nezizwe ezaziphoswe yizo phela izinsizwa ziphosa izintombi. Nawo amadlozi amabi ayiqhasha ngaso leso sikhathi uShembe mayesehlabelela le ngoma yakhe yodumo eyamkhatha nomlungu wakulo ibandla ayesonta kulo lamaWeseli eNtabazwe. Amacala ababembeka wona uShembe kwakuyiwo phela ukuthi wayesindisa abantu ephinde ebafundise umthetho kaNkulunkulu. Kodwa okwakubacasula kakhulu abantu ukuthi uShembe lona sengathi wayesezenza uJesu ngendlela ayenza ngayo izimanga. Babengakuthandi kakhulu lokho ayekwenza noma ngabe wayebasiza ngoba babefuna phela kufezeke iphupho labo elaliyinsumansumane ababelitshelwe umlungu ukuthi uNkulunkulu mhlophe ungumlungu uyoqhamuka ngelinye ilanga lapho kuyobe sekukhala khona icilongo ngazo yikhathi zokugcina. Kanti lo uNkulunkulu wayeshiwo umlungu wayoza afike emasisimo sesinjani njengoba abantu base befe kakhulu kangaka bebulawa yibo phela abelungu kuzo zonke izimpi ezazikhona ikakhulu kuyasesandlwana. Ngoba phela kusukela mandulo nisho nakhona eBhayibhelini uNkulunkulu uvame ukufika isimo masesinzima kakhulu ezolekelela abantu bakhe. Wayekuphi yena lo Popayi ngalesi sikhathi abantu befa laphana esandlwana? Nakuyo impi yakwaCeza
nakuyo impi yamakhanda, eGingindlovu eNyezane, eMsebe, kwaNgqoke, nakuyo impi yaseShiyane, nakhona eHlobane lapho khona amaNgisi ayibhubhisa kakhulu abantu bakwaZulu ngayo i-automatic gun eyakuthiwa i-Gatling gun eyayishaya 250 rounds per minute eyayilandwe yibo phela abelungu eMelika. Lesi sibhamu ayesilande phela kuye umnumzane womlungu owayengumbhishobhi owavolontiya ukuthi abantu abamnyama yena angabanqoba ngalesi sibhamu. Lowo mlungu wayengumbhishobhi khona futhi ezimishini, njengoba nakuyo impi yamakhanda kwakuyibo abantu basezimishini ababehlasela abantu ehlathini lasenkandla belekelela abelungu. Njengaye umfundisi omkhulu wakhona ezimishini owakuthiwa uSibindi Ngubane, owayevolontiyile kuwo phela amaNgisi ukuthi sizobanqoba laba bantu abasehlathini lesenkandla abalandela uBhambatha. uSibindi Ngubane kanye nalo ibandla lakhe babephethe zona izibhamu beyobulala abantu abamnyama ababekhalela umhlaba wabo, kanye nako ukugqilazwa yibo phela abelungu ngayo intela abasebekhokhiswa yona okwakuthiwa nge-poll tax, ukhandampondo. Bona oSibindi Ngubane kuleli qembu labo lokulekelela amaNgisi ukuthi kudliwe umhlaba wabantu abamnyama bephinde begqilazwe ngentela babebizwa ngayo i-ANC, African Natal Native Contingent. Lena yagcina isishintshile kwathiwa i-African National Congress. Leli qembu labantu elalisebenzisana namaNgisi lona phela elalihamba phambili futhi khona ezimishini, njengoba naye uJohn Langalibalele Dube wayengumbhishobhi omkhulu wakhona ezimishini ekulo leli qembu, engafune kuzwa lutho ngawo umbuso wabantu abamnyama, njengoba bake baxoxisana naye uShembe. Ngalesi sikhathi phela uJohn Langalibalele Dube egxeka uShembe, ekhala kakhulu ngezihlabelelo zabo ababezihlabelela ezazikhuluma ngamakhosi akhona lapha e-Afrika nangako ukukhululeka kwayo i-Afrika. Ethi uJohn Langalibalele uShembe ubuyisela abantu emumva, uhlabelela nangamakhosi akwaZulu ayenonya kakhulu, oShaka, oDingane, oSenza ngakhona, noMpande. Kwaba ongaphansi ongaphezulu uShembe bephikisana naye uJohn Langalibalele Dube, esho phela ukuthi la makhosi ayikhohlakele kakhulu ebulala abantu ngesihluku, ehlinza abantu besifazane befuna ukubona ukuthi ingane ihlele kanjani esiswini. Lawo mampunge phela wawamampunge akhona ezimishini ababefundiswa ngawo abantu ukuze bezinyanye bona uqobo bephinde benyane nawo amakhosi namaqhawe akhona e-Afrika. Lowo myalelo kusewuwo phela loya myalelo kaKing Leopold ayethumele kuwo abefundisi bokuqala ababefike khona eCongo, wase banikeza incwadi yokuthi ukuze beguqule abantu abamnyama belandele uNkulunkulu oyisithombe waseYurophu kumele benze njani. Kodwa uKing Leopold wayebadonse ngendlebe abefundisi baseYurophu ababeza lapha e-Afrika ukuthi beqaphele ngoba abantu base-Afrika bamazi kahle uNkulunkulu futhi impilo abayiphilayo baphila ubungcwele. Kodwa umsebenzi wabo njengawo ama-missionaries kumele bebakhiphe kulobu bungcwele abaphilayo bese bebahlukanisa noNkulunkulu wabo, bengunike lo nkulunkulu oyisithombe kuze uNkulunkulu wabo ezobalahla bese benqotshwa kalula, bese befika-ke abelungu bezoziqophozela umhlabathi becaphune umnotho ngendlela abayithandayo, bephinde besebenzise bona abantu ukugubha khona ezimayini bethole umnotho, bewanikezele esandleni sabo abamhlophe, abanye bethathwe beyogqilazwa khona emazweni abo abelungu beyokhanda amaphepha
ibhilidi. UKing Leopold wayelibhalile lolu hla lwakhe walifaka khona kubabefundisi. Mfundisi thizeni owaba kudedengu walikhohlwa leli pheshana phakathi eBhayibhelini. Ngalesi sikhathi edayisela u-Okoko wakhona laphayana eCongo, owayethathekile kakhulu leli vangeli lasezimishini. Wabe sefuna ukuthi naye akabe nalo iBhayibheli lakhe. Ngaleso sikhathi phela iBhayibheli laliphathwa yibo abelungu kuphela. Kodwa lo mfana wakhona eCongo wasebenza kanzima ukuthola imali ukuthi agcine ethengele iBhayibheli. Lo mlungu wabe sethi alikho elidayisayo ngoba akakahambi eya khona e-Europe. Kodwa wabe semncenga u-Okoko waze wavuma lo mlungu ukuthi amdayisele lona leli elidala alisebenzisayo, kanti ukhohlwe yile mfihlo yalencwadi phakathi. Imfihlo yabo phela abelungu bakhona ezimishini eyayibhalile ukuthi benzeni abantu abamnyama bekhohlwe ngisho amaqhawe abo. Lezo zithelo zathela kuye-ke uJohn Nangalibale Dube, owayesegcibha wona amakhosi namaqhawe akwaZulu. Kodwa uShembe abanganayo inkinga, wamnika khona izingane ayezicelile yena uJohn Nangalibale Dube. Ngoba wayengalibheki ibala lomuntu phela uShembe, wayesiza wonke umuntu njengoba nabo abelungu laba babengabacindezeli. Wabasiza ababefuna abantwana, kanye nawo amaNdiya wayewasiza. Kodwa ngelinye ilanga uShembe eziphumulele nje njengokujwayelekile lapha ejwayele ukuyizihlalela khona, eqolozele ndawonye. Kanti kuzoqhamuka uLuthuli, enye insizwa eyayikade iphuma khona ezimishini, yabe sizongena kuleli bandla lamaNazaretha. uShembe wabonakala esemqhweba uLuthuli. Wabe sethi kuLuthuli, hawu mntanami, ngibona izinyembezi lapha kuwe zikulandela. Ngenkathi ushiya ekhaya lakho uphuma uzofika lapha emzini wasePhakameni, washiyani emuva? uLuthuli waphendula ngakho ukuthi, baba, angishiyanga lutho. uShembe wabe sithi, kodwa mntanami, ngibona izinyembezi zikulandela. Kanti wayiqinisile impela uShembe umabonakude wasezulwini. Wayibona yona inkinga yakhe uLuthuli, ayiphika phela ayishiye khona ekhaya. uLuthuli lona wayethathekile phela ngalo ivangeli lasezimishini esonta khona eWeseli. Ngesikhathi ezinikela kulo leli bandla lamaWeseli, naye kwenzeka lokhu okujwayelekile ukuthi phela bemtshele imithetho yakulo leli bandla laseWeseli ukuthi uma ungumAfrika ugqoka ngendlela yase-Afrika, hlukana naleyo nto, gqoka ngendlela yase-Europe lapho khona okunenhloko khona yebandla. Lokho kwakusho ukuthi phela gumula ibheshu naso isinene sakho, nalo mqhele ufakile ekhanda, naye umkakho lona gumule isidwaba, bese gqoka ngendlela yase-Europe, bese uyamukeleka. Futhi isithembu sasingamukelekile, kwakuthiwa fanele ungene nonkosikazi oyedwa, okuyena oyothatha isifungo sakhe sikaSofa Silahlane. uLuthuli lona wazama ukuthi awugebenge lo mthetho, ngoba wayenayo phela intombi enye ayeyimisele ukuthi imgane ayenze yilo nkosikazi. Kodwa nevangeli lasezimishini limthathile, enze njani? uLuthuli wamthatha ngenkani lo nkosikazi omncane. Wakhala unkosikazi wakhe omdala ukuthi, baba, ngoba phela sishadisiwe laphayana emishini, kwathiwa siyofa silahlane, yini manje lena oyenzayo? uLuthuli waphendula ngakho ukuthi ufuna ukuvusa umuzi kayise. Unkosikazi kaLuthuli wambuza ukuthi uthini ngesifungo sakho sasesontweni esithi indoda iyoba nonkosikazi oyedwa pho ize ife. Amcika kakhulu lamagama ayehlala ekhuluma unkosikazi wakhe
wagcine wakhetha kona ukuthi avele alibalekele ikhaya, alahle yena lo nkosikazi wakhe omdala. Wabaleka nonkosikazi wakhe omncane. Ngenxa yokuthi indaba yakhe ayisiyaziwa ukuthi usethathe isithembu kuzo izimishini, wakhetha ukuthi abalekele khona eKuphakameni, ngoba phela eKuphakameni babenganayo inkinga nempilo yase-Afrika kanye naso isithembu, njengoba kulo iTestamente Elidala onke amaqhawe akulo iBhayibheli ayevele phela enaso isithembu, nalaba uNkulunkulu ayebheje ngabo ukuthi bona bayobona umbuso wezulu njengabo oMose babenezithembu, kanye nabo oDavide noSolomoni, njengoba uSolomoni wayenabafazi abangu-1000. uNkulunkulu ayefunge ngayo ukuthi ungcwele uyena omakhela umuzi wakhe iJerusalema. Umoya kankosikazi omdala kaLuthuli iwona lona waze wafika kuye uShembe uzomangalela yena uLuthuli ukuthi njengoba ekholwa lapha emzini waseKuphakameni ushiye isono ekhaya, washiya iy'ngane zakhe kanye nonkosikazi wakhe. Yilapho uShembe amxolisa khona icala lokuthi wena ushiye unkosikazi wakho ekhaya. Ngithi hlukana nalo nkosikazi wakho omncane, akuyena unkosikazi wakho. Unkosikazi wakho wangempela uyena lona osekhaya. Uyela emzini wakho enqayizivela unkosikazi wakho, makhele umuzi omuhle umondle. Uzothi uma usukwenzile konke lokho, yilapho-ke uzobe usumukeleka khona kulo muzi waseKuphakameni emzini kaNkulunkulu, ngoba akafuneki umuntu lapha oshiye ekhaya ukhala. uShembe phela wayesebonile ukuthi naye lo nkosikazi wakhe omncane akuyena unkosikazi wakhe, akabelwanga uNkulunkulu lowo nkosikazi. uShembe waqhubeka wambuza nokuthi usebenza kuphi, waphendula uLuthuli ukuthi usebenza eThekwini. uShembe waphendukela kuye lo nkosikazi wakhe uLuthuli wamtshela ukuthi wena hlukana nale ndoda, ungayi nakuyo futhi lapha eThekwini lapha isebenzela khona, futhi ngibona iminyaka eyisithupha emnyama phambi kwakho, uzohlupheka ngalesi sikhathi. Unkosikazi omdala phela kaLuthuli kwakuwuMamzwilili. Unkosikazi omncane kaLuthuli behlukana kanjalo naye uLuthuli, kodwa phela babenayo ingane okuyiyona eyagcina isibaxhumanisile, waze wagcina eseyile lapho okuhlala khona uLuthuli eThekwini eyomkhombisa yona ingane. Kwahamba isikhathi yaze yafika leyo minyaka eyisithupha yokuhlupheka. Kwenzeka ngenye indlela ngoba phela kwahlupheka yena uLuthuli kuze kuhlupheke unkosikazi omncane. Iminyaka eyisithupha ifika kanjani le minyaka eyisithupha yokuhlupheka kwakhe uLuthuli? uLuthuli lapho ayesebenza khona kubelungu bakhe kwakufuywe phela amajuba. Kwakukhona nabantwana ababevame ukudlala eduze kwale ndawo ayesebenzela khona, ababeganga ngawo la majuba bewaphazamisa lapho ayenqofanqofa khona umgqakazo. uLuthuli yamdina kakhulu lento eyenziwa ngalabantwana bamakhaladi. Wathatha itshe wajikijela lashaya kabi enganeni yekhaladi. Khilikithi phansi ingane yekhaladi yashona khona lapho. uLuthuli bambamba abakwasidlodlo ngalo icala lokubulala ingane, elokhu ekhale njalo ukuthi amajuba omlungu wami. Phela abantu abamnyama ngalesa sikhathi base bebathanda kakhulu phela abelungu, bengonkulunkulu babo. uLuthuli-ke wagwetshwa iminyaka eyisithupha, yiyo iminyaka eyayiprofithwe uye uShembe yokuhlupheka kukankosikazi wakhe omncane, njengoba uLuthuli wayeseboshiwe engasakwazi ukondla umndeni wakhe. Alibongwe igama leNkosi. Leguqa lapho kumkhedlela umzulu amafutha omkhulu uNtoni Meswaphathe. Amen.